B sanibonani. Ninjani niyaphila bafowethu? Asathembe niyaphila umfoka Mkhonzo nibingelelayo. Ntambama nje. Sibonga maniphila. Asithembe konke kuhamba kahle lapho nikhona. Ake ngamukele ama new subscribers nama new followers to this channel. Ngiphinde ngi-appreciate wonke umuntu oview ama-video engi-uploada la. Na wonke o-interactayo, o-commentayo, like, share. Ngiyabonga. Ngicela abanga-subscribe ba-subscribe, ba-follow, ba-share lama-video ngi-uploada la. Baqhubeke basupporta na channel ngaleyo ndlela. Ngiyabonga kakhulu guys. Ngiyabonga kakhulu. Ivideo yami emfishane nje. Ivideo yoku-appreciate nokuncoma indlela i-MK Party edila ngayo kulolu daba lwase KZN lapha eThekwini, njengoba kwenziwa lama consultation process. Ngicabanga ukuthi indlela i-MK Party edila ngayo nalolu daba iyaphumelela. Ngithemba ukuthi futhi izophumelela. Indlela uPresident Zuma ne-team yakhe team yakhe eholwa u-SG uNomvalo, ngicabanga ukuthi benza umsebenzi omuhle kakhulu lapha eThekwini region. Ama-comrade ngikholelwa ukuthi i-factionalism ne-parallelism alamagama ukuhlukana nje ngemibono nokubekezelelana, i-tolerance, iyona ngicabanga ukuthi kuzoprevail manje lapha eThekwini. Siyadinga kakhulu ukuthi njengoba sibheka okhethweni kube nokubambisana nokuhambisana kwemibono, kungabi ngilokuphikiswana. So i-KZN ke futhi njengoba sazi i-KZN iyona engicabanga ukuthi isizinda se-MK Party. Mangisho kanjalo ngifuna ukusho ukuthi i-MK Party yilapho izinze khona kakhulu e-KZN. So kufanele na kanjani i-KZN i-prioritizwe kakhulu kuma-programs ngoba i-contest enkulu futhi yilapho ikhona. Sibonele ne-ANC njengamanje behlile njalo bombalula bebheke eThekwini beyohlanganisa amakhanda, ngoba ngiyakholelwa kakhulu ukuthi i-KZN especially iThekwini iyona kakhulu kwipolitiki yase-South Africa. Engicabanga ukuthi uma ngabe kuhlanganiswe yona kahle iqembu lezepolitiki lapho liphuma nento ephathekayo kuma-elections. So-ke ngikholelwa ukuthi uPresident Zuma no-SG uNomvalo benza umsebenzi omuhle kakhulu laphana, ngoba so far bengingakaboni umsindo ngendlela okwenziwa ngayo lapha. Consultwa kahle and bayaqinisekisa abaholi be-MK Party ukuthi labo abakhethwayo njengoba kuconsultwa nje ukuthi balide kulama task team njengoba kubhekwa okhethweni, nabo labo kuzoba abantu abasebenzisa kakhulu umqondo kunama-emotions. Bakhona ukuthi uma ngabe sebenikiwe lama positions abazophatha kuwo noma balide kuwo, bangabe sebabukela phansi abanye abangakakhethwa. Fanele babaphakamise futhi uma ngabe nje for example ngikhethiwe mina ukuthi ngibe part of i-leadership kulama task team, ngibona ukuthi kunabanye abangakhethwanga la kodwa banekhono elithile eziyosiza inhlangano ukuthi iye phambili iwina nokhetho. Kufanele labo bantu sibasondeze eduze, sisebenze nabo babe seduze kwethu, sizame ngako konke okusemandleni ukuthi sibenze bazizwe beyi-part of i-organization, namakhono abo asetshenziswe ukuthi i-organization iphile iwine nokhetho. Yiloko nje esikucelayo
ngizwile nje kakhulu uPresident Zuma uzamile, u-SG uzamile, i-leadership nje MK Party izamile ukwenza laba abantu baseThekwini abalapha kulama consultation kuzokhethwa labantu abazolida i-MK. Bazamile ukubenza baqonde ukuthi i-MK Party kumele kube yiyona i-prioritise-wayo, ibekwe phambili. Kungabekwa kakhulu ama-ego ethu amamembe e-MK Party, kodwa kubekwe i-organisation phambili. Ngaleyo ndlela siyokhona ukuthi siphumelele. Kodwa nje okukhulu nakakhulu ngifuna ukusho ukuthi ngale ndlela enza ngayo uComrade uSibonelo Nomvalo ukuthi aqinisekise ukuthi ukukhethwa kwalama task team kuyiswa kuma-region kube yiwona akhetha labo bantu banga-impose-wa. Ngicabanga ukuthi i-strategy esihle kakhulu leso, because abantu siyazikhethela ukuthi naba esifuna ukuthi basihole kuma-region nakuma-sub-region ethu njengoba sibheke okhethweni. So lama-election team lawa abaluleke kakhulu ukuthi abambisane abe into eyodwa kube ne-unity. Kuze sikhone ukuwina ukhetho kumele sibe united, ngaphandle kwaloko soba ne-problem ngoba uma siya kulo khetho singekho united sizosabothajana sodwa, sizomoshelana impumelelo sodwa, sigcine siluze sonke njenge-MK Party. So-ke ngiyacela ukuthi ma-comrade konke enikuzwile lapho eThekwini okukhulunywa u-SG nokukhulunywa uPresident Zuma ne-leadership nje yonke ye-MK Party lapho njengoba belapho, ngiyacela ukuthi nikubambe lokho nikusebenzise, nibeke nje phambili i-organisation than iy'mfiso zenu. Uma kuwukuthi bofisa ngamandla nangenkani ukuthi ube part of laba abakhethiwe kodwa kwangenzeka, ungazizwa uhlulekile, bongela labo abakhethiwe, ufune futhi ukusebenza nabo, basapothe, balekelele ngendlela ongabalekelela ngayo. Ziningi iy'ndlela ongavolontiya ngazo ku-MK Party even ungekho kulama-structure lawa election team akhethiwe. Asikho isidingo sokuthi uzizwe engathi awulutho. Njengoba sengishilo nabo laba abakhethiwe bavumeleni laba abangakakhethwa basebenze nani, bavolontiye, banisapothe lapho benganisapotha khona ngamakhono abo. Yilokho nje. So ngingasho ngithi nje sengiphetha, SG we-MK Party, Comrade Nomvalo, salute ngendlela owenza ngayo umsebenzi wakho. So far so good. Kanti mina ngokwami nangendlela engibuka ngayo, ngingasho ngithi nje over 70% womsebenzi olindelekile kuwe usuvele uzibonakalisile ukuthi ungawenza lo msebenzi wokuba u-SG ngempumelelo, ngoba over 70% mina ngendlela engibuka ngayo womsebenzi osuwenzile kuma-province wonke. Mase ngihlanganisa ne-KZN njengoba niphetha ngayo manje, ngingasho ngithi lesikhundla okuso usasibambe kahle, futhi kungenzeka kube uwena ozohlala isikhathi eside kuso lesikhundla sokuba u-SG. Sifisa lokho thina ngoba sifuna ukuthi kube ne-stability. So ngithi nje big up Comrade Nomvalo, ngiphinde ngithi big up President Zuma, ngithi big up to ma-officials e-MK Party, nayo yonke leadership, i-high command, nawo wonke ama-leader kuma-province wonke. Sithi big up ngomsebenzi eniwenzayo. Sithi MK Party is the way. Iyona okufuna ukuthi ithathe over South Africa. Siyalithatha ukhetho, siyalithatha amandla. Gwaza MK, gwaza. Siyabonga. Sihlangane kuvidiyo elandelayo.